Sanibonani babukeli emakhaya. Igama lami ngimThedi Mwakalibisi, umholi we-St. Ark of Grace Artist Development. Namuhla ke silontsha i-album yethu Umusa Nothando Lomculo. Siyanicela nonke emakhaya niwulandzele lo mculo wethu. Utoba available kuma digital platforms ngasikudala. Sicela nihambe no download niwulalele niwubukele nakuma YouTube. Le music video yethu ngasikudala. Yes, more streams in make sure ukuthi niyangenelela nabuka na subscribe na support siyakhula simculo we Clap and Tap eMbombela under iMbombela Association. Li page lethu ngicela nisifollow kuma social media wonke St. Ark of Grace Artist Development kukhona ku TikTok, sikhona na Facebook. Samson Mhlongo ngite la eholeni namhla sitobukela kulonjwa ialbum St. Ark ilonje album ngathi konke kungahamba kahle ibe yinhle album yabo sisafisa kubona kwendeka lokhu kungagcini namuhla akuchubeka nalamanye emakhaya ayende njalo lokhulumako ukuculela ijabulane Rock of Ages. Sanibonani ninjani lokhuluma nokuthula kwamabuza uculela St. Ark of Grace buyani namuhla stop into bunayela nathi ilanga la namuhla silontshe ialbum yethu yokuqala nga uNkulunkulu bemuhle emehlweni ethu nasekhambeni kwendlela siyacela ukuthi nibuye nonke tshela mngana abuye kudla kukhona futhi la sethengisa ngeke nilambe siyabonga. Sanibonani lona lokhulumako nginelisiwe Masako uqulela ijabulane Rock of Ages. So namuhla site ku launching ye Ark kaMashihole. So sisalindzene kwaya lesengafiki la isendleleni then kuyi 3-man show namuhla. So sisabukelele phambili kubona ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu bayosidumisela basibekephi kule nkonzo yanamhla. Ngiyabonga.